siyale siqobise sisole egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sifunda la isikutholayo ngasiqaleni ukuthi kwakukhona uHagari noSarai sayazi indaba yabo. Sarai wayeyumka Abraham ngokusemthethweni bese kuthi uHagari lithi iBhayibheli lesilungu i-bond maid, ngamazwi maid, ngamazwi umuntu oyisebenzi ngamazwi ngolimi lwanamhlanje kwaku-auntie wala ekhaya. Hallelujah. Owesiza la ekhaya. So siyazi indaba yabo kwahamba kwafika la uHagari engabathola abantwana, uSarai engabathola abantwana wagcina ekukhumbula njalo akabathola abantwana kodwa consethembiso ngenkathi esuka ezweni la kubo kwathi uzokwenza isizwe esikhulu kodwa akaqhubeka neminyaka akamtholi umntwana. Hallelujah. So omunye umuntu wayebese give upile. So kufika isikhathi ke la uAbraham enesalokho elindile eminyakeni yakhe yokudala esemdala kangako kodwa lokho elindile ebambe izwi kaNkulunkulu ebambe ukusho kwakhe. Hallelujah. Ngoba kubalekile bazalwane ukuthi ubambe ukusho uNkulunkulu. Hallelujah. Kubalekile ukuthi ungaphambuke kokusho uye noma usubona izimo seyiphikisana nakho. Hallelujah. Noma usubona okwenzakala uphambana nalokho kwasho uNkulunkulu kodwa kubalekile ukuthi ubambe kwasho yena. Hallelujah. Ngoba kuzokwenzeka uphambuka kukho kanti usuqala into ezoba nomthelelo omubi oyokuphila nawo impilo yakho yonke kuze kube uyadlula emhlabeni. Hallelujah. So it's important ukubamba uNkulunkulu akutshele khona ngoba uNkulunkulu akayeli umuntu kuba maqamba amanga. Hallelujah. uNkulunkulu izwi lakhe lingo-a futhi lingo-amen, nezithembiso zakhe zingo-a futhi zingo-amen. Hallelujah. So whatever uNkulunkulu akushiloyo kwethembe ngoba noma ungakhula kangakanani udlule ngisho nasesikhathini sokuthi ngempela kusebenzeka but uma ubamba izwi likaNkulunkulu yazi ukuthi uNkulunkulu akajiki. Hallelujah. And uNkulunkulu akuthembisile ugcine kwenzeka. Hallelujah. So bahlala lapha Abraham walokho ebamba izwi likaNkulunkulu wasuka wesifazana uSarai wathi no ngeke kulunge ngcono ungene la kwimaid yethu ukuze ukwazi ukutholela umntwana. Hallelujah. Wafuma uAbraham kwakanjalo. Sibuka ke la sifunda khona kwaseGalatia uPaul wenza isibonelo, wenza umzekelo noma isibonelo ngale ndaba kaHagari noSara. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa kubona kukhona lezi ingane seyitholakeleke setholakala uIshmael owazalwa kuqala izalwa uHagari waphinde watholakala noIsaka owazalwa uSarai. Bobabili babengafani. uIshmael wayengowesivumelwano senyama. Hallelujah. Kanti lo wayengowesivumelwano sepromise sesethembiso. Hallelujah. uNkulunkulu wayemthembisile uAbraham. So uSarai kwavela uIsaka wabe seba ngowesethembiso. Hallelujah. Because kusukela le dala mufunda kuGenesis 12 kusuka verse 1 emkhiphe kuri lamakhaledi wamnikeza isithembiso ukuthi ngizokwenza. So ngamanye amazwi Isaka waye yiresult noma iproduct yesithembiso kanti uIshmael waye iproduct yenyama. Hallelujah. uSarai ubone umyeni wakhe ngathi akakhululekile njengoba engabathola abantwana engamzalela abantwana ukuze amenze abe happy amjabulise. Wathi no akangene la kwisigqilakazi. Lisho njalo iBhayibheli leZulu lithi isigqilakazi bond maid or umuntu oyisebenza u-auntie. Hallelujah. So uyabona la ukuthi lesi sivumelwano wengekho uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Mhlawumbe awubambeke nalokuthi kwenzeka kanjani uNkulunkulu avumela izingane ngaphandle komshado. Hallelujah. uNkulunkulu khona izinto ayivumelayo uma kuya ngokuthi uyabona lo akafuna ukungena kuzo. Hallelujah. Uyavuma babenza isivumelwano senyama. uNkulunkulu wenamandla okuvimba ukuthi uHagari angakhulelwa. Hallelujah. Wengakwenza lokho but akakwenzanga wavuma ukuthi akusale uIshmael akutholakala uIshmael. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Okuhambe kwahamba ke kwacaca ukuthi izinto ayisezinhle kahle phakathi kwabo bobabili engakatholakali nje Isaka kwabuna lokho ukuthi hayi uHagari useyibona kuyena ongcono ngoba lo uyinyumba akazali yena uyisigqilakazi kodwa noma kunjalo yena uyazala nami wazile ukutholela ubaba wekhaya umntwana haleluya kwakhona lokho kungezwani haleluya kwase kwabuyazalwa futhi uIshmael sezaliwe kwaqhubeka ukuthi kube nongezwani mase kuqhubeka ungezwani kwagcina sekufinyelelwa ezimeleni sokuthi ngcono uHagari axoshwe noIshmael haleluya Jesus. Ngamanye amazwi ngitshela lokhu ukuthi isivumelano sokwenyama kasoze saba permanent haleluya sihamba sifikela siphela khona kodwa isivumelwano sesethembiso okunoNkulunkulu phakathi simiyungu naphakade lokhu nje okwenzakala ukuthi axoshwe uHagari la ekhaya kuthiwa akahambe nomntwana wakhe akahambe nevezandlebe lakhe kushiwo kwenzeka ukukhombisa kusitshela ukuthi isivumelwano esivele ngesethembiso kuNkulunkulu phakathi sinamandla ngaphezu kwesivumelwano sokwenyama Jesus. so bekumnika ukuthi ngithi kuwe awuzame ekhathi zonke ukuthi ivumelwano noma izithembiso zenzayo noma ama-agreement owenzayo akungabi ngawenyama kodwa kuba ama-agreement anoNkulunkulu phakathi akube ama-promise anoNkulunkulu phakathi ngoba lawo alasta forever kanti lawo nyama kuhamba kufika isikhathi lephela khona haleluya Ake typical example isivumelwano somuntu ozovumelana nomunye ukuthi abathola ingane outside marriage lezo zivumelwano singahamba siphele kodwa isivumelwano sabantu abazosebenza emshadweni bavumelana ukuthi asithole umntwana lezo zivumelwano sohlala kungaphakade because bafunga bathi till death do us part hallelujah bathi size sadlukaniswe ukufa that is why kuningi lasithola ingane abazali bengasathandani sebehlukene kuningi kakhulu abantu abamthole ngaphandle komshado ezophosta abantu abazemshadweni hallelujah Amen. bengifisa ukuthi ke namhlanje isifundo bengifisa ukusinika ngale ndaba esiyifundayo kuthese kuneyinkinga into eyenzeka kwathiwa akuxoshwe uHagari kwathiwa aqoshwe isigqilakazi nengane yaso so namhlanje simple message bengifisa ukudlulisela kuwe ngifisa ukudlulisa kukhona kuleli verse afunde kulo MC kwakhuzwayo khipha isigqilakazi haleluya khipha isigqilakazi namhlanje ukuze ube ngokhululekileyo haleluya Ngikhuluma nomuntu impilo yakhe ngeyihle kulesi sikhathi nje ngikhuluma haleluya ngikhuluma nomuntu izinto engahlangana kuyena haleluya kunezimo ezothi uyabona azivumeli zenza ukuthi ungahambi kahle nasekholweni zenza ukuthi nasekhaya singalungi izinto kodwa usuzamile izinto eziningi futhi ziyisombululo usuzamile ukwenza lokho wathi ngiyeke lokho wathi mhlawumbe ngiyeke lokhu mhlawumbe ngosiza kodwa akwenzeki silokhu iqhubeka izimo masinginkinga yakho awukhiphi isigqilakazi haleluya ekudinga ukuthi mawukhiphi isigqilakazi ukuze ukhululeke ukuze uhambe ngokukhululeka khiphi isigqilakazi yini mina nesigqilakazi empilweni yakho yini lokuyona enkulu eyisource of your problem hallelujah yini the main cause of your challenges keep isigqilakazi ukuze ube ngokhululekileyo up until you take out isigqilakazi abeke kuze kulunge hallelujah hallelujah yabona mangabe unenkukhu namaphana akuhluphayo angena endlini enza zonke izinto lezi angenisa nokukhuphe into obeluyenze ukhipha isikhubukazi haleluya ngoba ukhipha isikhubukazi namaphana azosilandela haleluya kodwa kubamba amaphana isikhubukazi zizolokhu siwafuna amaphana azo haleluya silokhu sizile ngokubamba kwaso sometimes
bakhishwa uHagari noIshmael bathiwa bahambe ukuze banokukhululeka la ekhaya ngoba kusekho ukukhululeka la ekhaya kancane kancane kuyanongolozana kancane kancane kuyakhonelwana kancane kancane kuyakhondwana kancane kancane khona ukukhuluma kabi ngomunye kuyabambisana manje akasekho kuyena ngaphansi komunye ngoba nomunye uyibone kwazi ukuzala nomunye kwazi ukuzala siyalingana bafika ukuthi istage lakumele kukhishwe khona isigqilakazi nomntwana wakhe. Let me tell you, usuyizamile izinto kodwa sathipha amakhwali ekugcineni kufuna ukukhipha isigqilakazi. Namhlanje bekubiza ukuthi awubuke isimo sakho, look at your circumstances, look at izinto ezikuhlumezile, ukuhlupheka kwakho, ukuphandeka kwakho, ukuze ukwazi ukuba okhululekileyo udinga ukukhipha isigqilakazi. Abantu bayebethi bayekhavula iy'nkinga bayeka intwana encane athi ayizoyeka lokho okuncane athi umuntu lo ngiyayibona impilo yami ayisayi phambili ngiphila ngontwala imali yami eningi iphelela otshwaleni athi lo into engizoyenza ngizoyeka utshwala. Lalela iphwanelelo into okumele uyenze udinga ukuthi uyeke abangani okuyibona ophuza nabo hlukana nabangani isigqilakazi kule mthengisi abangani athi noma ungenamali bathathe bathi ayizokuphuzisa isigqilakazi abangani athi noma wena uthi udecide ukuthi uzophumula uhlezi ungagezile bakuvuke sibavusa undalo bathi ayiphuthuma uyovela eshaweni sihambe. Isigqilakazi abangani forget about utshwala khipha isigqilakazi ngoba isigqilakazi yilaba abangani abakuthathayo bakuyise ontalweni. Ukuphuza kwenu product ukuphuza kwenu Ishmael inkinga enkulu uHagari wayomphula isigqilakazi senu ukuthi ngabangani abangani bakho abangekahle. So khipha isigqilakazi uzube ngokhululekile. Khona abanye basigcina isigqilakazi ngoba bethe iphila ngaso lesigqilakazi asigcina isigqilakazi ngoba bethe bazothina abantu. Lalela khona ikhathi okufanele ulibale ukuthi bazothina abantu okufanele ulibale ukuthi uzophila kanjani and trust your God ukuthi hayi ngeke uyebelele ngoba ushilo ezila ukuthi ngeke ngeke trust your God ukhipha isigqilakazi. Ababelele kuba kwengane noma esebheda kanjani just because uthi ingane mzokudumba. Khipha isigqilakazi ukuze ube ngokhululekile. Awusoze wakhululeka uma impilo yakho isabusa isigqilakazi. Uma isigqilakazi sakho umndeni wakho elalela take a decision ukuthi alienate yourself nomndeni ube kude nomndeni. Angisho ukuthi ubazonde, angisho ukuthi ungabathandi kodwa siqhelanise nomndeni ngoba isigqilakazi uyakuvimbela okhona lakho. Khipha isigqilakazi ukuze ube ngokhululekile. Uma abantu osebenza nabo abangani bakhe emsebenzini ucaca ukuthi bayavimba ukuthi ukhonze ngokukhululeka bayisigqilakazi. Khipha isigqilakazi. Hlukana nabo. Akufika kwistage la uzothi thina sihlanganise umsebenzi la wawuwena usayini contract yakho ngangingedwa kufanele yami kakade futhi la interview ngangingedwa asingenanga sobabili nawo wawuwedwa. So nami ngeyinkinga zami nawe lezakho mabizita hlukane sihlangane nge-production line phela that's fine kumsihlukane ngoba ukhipha isigqilakazi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Abanye isigqilakazi sabo-ke kuba nawo umuntu owakuletha enkonzweni abesigqilakazi caba ukuthi ucindezele akafuni wenzeni akubambe cishe nabazali bazalwane oletha umuntu enkonzweni bese mbambe umuntu athi ngeke unikele kakhulu kunami waletha ibele enkonzweni
unikele lo mnikelo ocelayo nawe unikele mama unikele awunikele mbambile sicelakazi la bambekile uthola Nkosi yami ngale ethiwa uye lo muntu mhlawumbe uzongixokola mama bengasakwenza ukhakusho isicelakazi kufanele kuseni sithi hayi uyaya kodwa nkonzweni hayi mina ngiphumelele namhlanje ngiyawashengeni ngingaka wala ngokusho ayi nami nginayo washengeni kodwa ngeke nginayo inkonzweni amabili nje ngizoya ngibuye ngiqhubeke ngizoqala ingapheli kubuye ngiqedele sithi we maye izongaphela iyokoma nini mina ngiyi isicelakazi sibambile uyaya kodwa mxabeni la thoma mxabo khona hayi mina ngiyingeke kude kabi lapha awu mina bengifisa kodwa ukuya sithi isicelakazi no hayi futhi kwalonto ufuna ukumhambela kahambi wena ngekhoyo ngelele emqondweni wakho indaba othi akahambi bingekho wena ukuthi nje uhlatshwe ikhwelo kwathiwa kuyiwa endaweni ethile nami nginaso isikhathi ngihambe nginayo imali ngihambe sithi isicelakazi wena ufuna ukumhambela kahambi angazi uyaphi mina ngibona ngayo nje sizathu lesikuthi akahambi wena uzoyaphi akufundi ukumosa imali yami aqale ahlale umlotheni wesicelakazi ingakho ngithi namhlanje isicelakazi uzume ngokhuleka akhona abaphila besenkonzweni baphila bengenayo inkululeko babambe isicelakazi haleluya abanye babambe isicelakazi semndeni kuthiwa mndeni nawe wena umbhala ngeke zenzeke izinto mawena usungena kwenkonzo nabasindisa ubani ozosikhulumela emsamo isicelakazi ithi wena khipha isicelakazi haleluya Oh Jesus. haleluya Hallelujah. khipha isicelakazi Amen. shona kade maka ukuthi angizubana kuthula maka ukuthi kululeka ngizikuyithola hayi sinamane sohlukana mfowethu hayi bhekana umuntu ozonenzela imali uba dumfana nje la ekhaya uba nozosiyeka emsamo lalela khipha isicelakazi uzokhululeka Oh Jesus. Hallelujah. isicelakazi bese sikubambile sikubamba ngento yaziyo nawe sikubamba ubona sibambe kwamancane ngempela awulenyakazi kuze kufike la sekukhuluma sasenkondweni esikhona omlinde ndawo ngithi ungafiki iqala enkondweni noma shosho uphume ngo8 kodwa ufike ngo8:15 ebhodini la kuma khona amateksi usiyamaka ungilinde ize kufike siqhamuke ngo10:09 sicelakazi sohlala i-hour lonke umile wena from 8:15 lo pheli i-hour lonke uhlezi ulinde isicelakazi ingakho ngithi Hallelujah. uzube ngokhulekile akekho umuntu onelungelo lokuphatha impilo yakho except uNkulunkulu even umfundisi uqoba kanani ilungelo lokuphatha yakhe impilo ilokho ukuthi ngikuseve ngenza uNkulunkulu lokhatha kwenze ngithuka wena uNkulunkulu ophethe impilo yakho ungavumeli impilo yakho iphathwe omunye umuntu wena umyeni wakho wena unkosikazi wakho wena ingane yakho noma wakho noma baba akekho umuntu ofanele aphathe impilo yakho but only God and only God ofanele aphathe impilo yakho Hallelujah. ungavumi even abazali babe isicelakazi empilweni yakho haleluya ngina 14 ngaphuma ngedwa ekhaya ngiyenkonzweni before ngiyenkonzweni kodwa sakubaleka bebona ngiyageza yini ngedwa ekhaya wonke umuntu I think close to 10 of us akekho ingenayo enkonzo phuma ngedwa babenza sure ukuthi angiyeke nje ugqoke ukuthi ngaqeda ukugqoka bese kuthi mama awushanelile njalo eyadi so manje sikhathi ngifaka ibhanji gqokile isekubeni
fanele ngithathe ihlamvu yoshane lapha enyama lebhanje kanjalo aqale nje mase kuzophuma so awushanelile beyadini sizifaka ngumuli ibhanje manje ngumuli incathulo ifaka ophaka ngiqale ngiyoshanela ngithi ishethayo wenu ishanele ngiqede ngibuye ngigqoke icathulo lebhanje hambe enkonzweni sekufika lethi okwakubuza ukuthi angifuni ukuvumela isigcinakazi sinendlela yami ngoba bakhona omama bangakhona nabangakholwa abaphenduka igcinakazi ithi ngani ifuna ukuya enkonzweni bayibise ithi ngani ifuna ukuya enkonzweni bayixhume ngesikhathi sokuyenkonzweni bathi awuhambe awungene esenantos awungene eshaka yokugcinela ukuthi isigcinakazi isigcinakazi is very very difficult now umntwana ngoba kumele ngakonye ukuthi uhloniphe uyihlo nonyoko haleluya but unfortunately lo mama wakho usemama waphenduka isigcinakazi haleluya lo mama wakho usemama waphenduka isigcinakazi khipha isigcinakazi ukuze ube ngokhululekileyo haleluya ngikhuluma namhlanje awuphelele ekukholweni you are not 100% into bamba awubanjiwe yini isigcinakazi usuzamile ukuyibhedisa izinto kodwa usisomnandi khona lokho kukhulu okungasuki namhlanje uNkulunkulu bethi wena awukhiphi isigcinakazi engenkathi uhagana sahambile kwaba nokuthula emzini kaAbrahamu emakhala baba nephumelelo emzini kaAbrahamu waqala izinto zenzeka wena no-breakthrough emzini kaAbrahamu ngoba isigcinakazi sasihambile lalela makusekhona isigcinakazi awuzukungatshiwa lutho empilweni makusekhona isigcinakazi awuzukuya phambili empilo ngoba isigcinakazi sibekona ukuthi sabuya sibuyise emuva uthi uyakhuphuka kona moya sikudonsele phansi uthi uyakhuphuka sikudonsele phansi khumbula phela ukuthi la uhagani isivumelwano sakhe sokwenyama la isivumelwano saSarai somoya sasenkulu that is why wakubekela phambili kuAbraham because inyama yayisana nomoya inyama yayisana nomoya ukuze aphumele kuAbraham kwamele ukuthi akhiphe isigcinakazi basebesala bephila ngokamoya Jesus. sikhona isigcinakazi esi-affect impilo yakho ubizwa ukuthi wena uthathe idecision khona isigcinakazi khona i-born made isigcinakazi si-affect impilo yakho awukwazi ukumuva ubanjwe yiso wena osaziyo ubanjwe yiso kwabe nomuthi ucela imali umama bathi ngihamba mina yogama umama oyidala ongakhona bathi imali yokuloyinika befundise yena ngihamba mina ngethi ngifane ngemali kuthengisikwa isigcinakazi bengithi wena khipha isigcinakazi bekusho isigcinakazi ubona ukuthi uNkulunkulu khona ayibeke kuyena kodwa khona isigcinakazi namhlanje siyajayisa to cast out the bondage isigcinakazi haleluya khona lokubambile othi angazama yena ukukholwa kodwa ngeke afinyelele nawe because azubambe kanjani ngithi wena isigcinakazi while when we are entertained but sometimes forget about yena mkhohlwe wena nabo okwezulu nabo kamoya ngoba yena ikazi kokwenyama isigcinakazi khipha isigcinakazi abantwana sasibenze ngawo yes Lord sifala mehlethu cast out the bondage isigcinakazi yini lena kuvimbela ukholo kahle yini lena kuvimbela uhambe kahle ukholweni sometimes uhlezi einganeni inhliziyo yakho iseyinganeni kakhulu ziyahlupha
Sisicilakazi. Khipha isicilakazi. Makithi khipha, I'm not saying xosha ingane zakho. Kodwa khona ufuna ukwenza okukhomba ukuthi usuyikhiphile. Ngoba umuntu ungamkhipha uhlala naye. Ungamkhipha umuntu usebenza naye. Ngaphambi uthatha xoshwe, kodwa ungamkhipha usebenza naye. Ungamkhipha baba wakho uhlala emzini wakho. Ungayikhipha ingane yakho usahlala naye. Okwakho khipha isicilakazi. Uthi usuthi uyanyuka kwenamoya. Nasi isicilakazi. Uthi usuyibona ukuthi uyakhuphuka manje khona uNkulunkulu ilevel afuna ukukufikelelisa kuyona. Nasi isicilakazi. Khipha isicilakazi. Uzokhuleka namhlanje. This is a message engeke ngikwazi ukuavoid ukunika ithuba. If ukhona namhlanje uthi yasifundisa. The message was meant for me. Bekuyeyami. Yadinga ukukhipha isicilakazi. Udinga ukungenelela kaNkulunkulu. Ukhipha isicilakazi. Usuzamele ngokwakho. Ukhipha isicilakazi akwenzeki. Angenza phambili lo sokhuleka. Ngokusheshsha nje angenza phambili maye khona. Khipha isicilakazi. I just want to cast out the bondmaid. uNkulunkulu unamasu. Uqamba amasu. Kulesimo sesicilakazi. Usuzame konke. But wahluleka. Today siletha uNkulunkulu. uNkulunkulu uqamba amasu. La usuhluleke khona wena. uNkulunkulu uyangenelela. Angeke kuze kufinyelele la wenza khona izinto ezingalungile nezinhle. But God ubuka inhliziyo yakho namhlanje. Ubuka inhliziyo yakho namhlanje. Bese banesihle. Bese ngenelele. Isicilakazi. Kunalento ebambe ekholweni. Isicilakazi. Akusanzanga zilele phambili. Makukhona ufuna ukubajoyinisa nabajoyina bese ngiyakhuleka namhlanje. Yes Lord. Makukhona ngabajoyina. We are casting out bondmaid. Ikophile lento akayimisi phambili. Bengingabaza le message uNkulunkulu eyambuliso lebusuku. But I said God, uwazi ngemphilisane nawe. Uwazi, after all this is your church. After all mina ngiyiservant ngiyithuluzi ngikuthuma wena. Cast out the bondmaid. Keep isicilakazi. Sekakhuleka bazalwane. Ogcina abajoyinayo neza. And then I pray. Mawulokhu ngabaza khona imbono nje lokho engabaza uyafuna ukuze yena uyakuyanqaba umoya omnyama uyavela. Woza phambili, let me pray with you namhlanje. Because this is a day for a breakthrough. Sibala manje sonke bazalwane sesiyakhuleka.
Yes, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Yes, Lord. Sometimes you as a daddy, as a mom is. Yes, Lord. Baba siyabonga Nkosi namandla, siyabonga izwi lakho uNkulunkulu olomusa, nasemini Jehova ukhulume kahle. Siyabonga Nkosi engcwele ukukhuluma kwakho, siyabonga uNkulunkulu namandla. Kuba Nkosi isiphilakazi siphumile bantwana bakho, selishilo izwi lakho Nkosi elungileyo, siphe Nkosi elungileyo ukuhlala kuwe, siphe uNkulunkulu namandla ukubheka kuwe, siphe Nkosi elungileyo ukwazi ukuthi wena unathi njalo. Siyabonga uNkulunkulu nomusa,
thatha udumo nasemini isibongo zonke sine zakho inkazimulo yonke ingeyakho wena wethu uyababazeka wena wethu ngwele wena wethu uNkulunkulu ophakemeyo wena wethu uNkulunkulu omile njalo isibongo zonke sine zakho Nkosi yamukela idumiso nasemini yamukela ukhosi nasemini yamukela udumo lungolwakho uNkulunkulu ongwele akekho njengawe Baba siyabonga Nkosi yamaZulu siyabonga uNkulunkulu omile njalo siyabonga wena hleze esihlalweni sobukhosi siyabonga wena uNkulunkulu onamandla siyabonga wena uNkulunkulu ongcwele akekho njengawe Nkosi yamaZulu mana njalo dwala elimileyo mana njalo uNkulunkulu womusa isibongo sonke sifanele thatha udumo lwakho manje naphakade haleluya